Ngiyanibingelela ekuseni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu osiphe lesi sikhathi naleli thuba lokuthi size kuyena ekuseni nje la khona sikhumbula ukufa nokuvuka kwenkosi yethu Jesu Kristu. It is our first time ukuthi singakwazi ukuhlanganyela njengabazalwane, kodwa ke konke kuhlelwa uNkulunkulu, yena owazi konke. Namhlanje kuseni ngiyafisa nje kusuku lwePhasika ukuthi ke sikhumbuzane njengabazalwane, njengama leaders ebandla, ukuthi kuphi okuyi responsibility yethu njengabantwana bakaNkuluNkulu. Isihloko sami sanamhlanje bengifisa sikhulume ngaso ukuthi nje we are responsible. If singase sibambe lelo ukuthi esabazalwane, as leaders, we are responsible for whatever decision that we are making. Thina njengabazalwane, we are responsible. Ngifisa ekuseni nje sifunde izwi lenkosi lapha encwadini kaMateyu, uMatthew chapter 27, sifunde khona uverse 1 size sigcine kuverse 5. Lithi izwi lenkosi: Kwase kwathi sekusile, bonke abapristi abakhulu namalunga esizwe benza icebo ngoJesu lokuba bambulale. Bambopha, bamuka naye, bamnikela kuPilati umbusi. Khona uJuda owamkhaphelayo ebona ukuthi ulahliwe, wazisola, wabuyisela izinhlamvu zesiliva ezingama-30 kubapristi namalunga, wathi, "Ngonile ukuba ngikhaphele igazi elingenacala." Bona bathi, "Kuyini lokho kithi na? Zibonele wena." Wayesephonsa izinhlamvu zesiliva ethempelini, wamuka, waziphanyeka. Ake sibonge ke ekuseni izwi kaNkuluNkulu. Siyalibonga Baba, izwi lakho lingamandla, liphilile. Siyakhuleka ukuthi, Nkosi yami, sisakhuluma ngale kuseni, ukhulumisane nezimpilo zethu egameni likaKristu Jesu inkosi yethu, amen. Namhlanje kuseni ngifisa sikhulume ngalamazwi asikaze size siwanake amazwi la khona. Number 1, kuqala khona kwenza amacebo, and lithi izwi lenkosi la, kwathi ekuseni bonke abapristi abakhulu namalunga esizwe benza icebo ngoJesu lokuba bambulale. Sikhuluma la ngama chief priest, sikhuluma la ngama elders of the people, sikhuluma la ngabafarisi, okuyibona esasingathi baba ama-pastors, because baba ama-leaders of the day, baba ama-leaders kwa-Israel, so baba ama-leaders esizwe, baba bafana nabaprofethi, bafana nabapostoli, bafana nesithi ama-pastors these days. So sikhuluma la ngama-leaders, elithi izwi lenkosi yiwo aqhamuka necebo ukuthi uJesu akhashelwe. Yingakho-ke namhlanje isihloko sami sithi we are responsible. Ngakho asikhulumi ngokuthi uquqaba lolu elwalikhuluma liplana ngokuthi singamkhaphela kanjani uJesu, liplana ngokuthi how can we harm him, but izwi lenkosi la likhuluma ngokuthi ekuseni baplana, benza icebo lokuthi how can we execute him. And lithi izwi lenkosi maliqhubeka lithi bambopha, bamuka naye, bamnika kuPilato. Kodwa before ngifike kuverse 3, lalithi khona uJuda owamkhaphelayo ebona ukuthi ulahliwe, wazisola, wabuyisela izinhlamvu zesiliva. But ngifuna ukuthi ke sithathe iresponsibility as leaders, ukuthi I believe with all my heart ukuthi if as leaders singathatha iresponsibility yokuthi whatever we do, noma ngabe yini esiyenzayo, sazi ukuthi at the end of the day kunama consequences enzakalayo after that. Ngiyakholwa ukuthi kusenhlizweni kaNkuluNkulu, noma ngabe singakubona engazi ukuthi isitha, kodwa kusenhlizweni kaNkuluNkulu ukuthi ileader neleader neleader kulesi sikhathi njengoba se lockdown, ukuthi ilona lo ehleze ekhaya akazibuza ukuthi as a leader ngenza iresponsibility yami kahle yini phambi kaNkuluNkulu? Am I doing what I'm called to do? Ngenza lokhu yini uNkulunkulu angibizele kona to do, noma nami ngihlanganyela nalaba abamkhaphelayo uJesu? Ziningi indlela ebesingahlanganyela ngazo, indlela oleada ngayo abantu, indlela owenza ngayo izinto zikaNkuluNkulu, indlela oportraya ngayo ivangeli, yiyo ezokwenza ukuthi abantu babone uNkulunkulu or not bangamboni. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ukuthi all the leaders, we are responsible. We are responsible for the church. We are responsible for our decisions that we make. We are responsible for everything esiyenzayo, as long as into esiyenzayo izonikeza uNkulunkulu udumo. Ngiyafisa ukuthi ngithi kithi we are responsible. If kunento eyenzakalayo namhlanje, silwa nesifo, isifo esingasazi ukuthi siqhamuka kuphi, and akulona iphutha. Ngicabanga ukuthi inhloso kaNkulunkulu, njengoba bese ngishilo, ukuthi every leader abuyele ekhoneni, abuze ukuthi, "uNkulunkulu wami, ikuphi ebengifuna ukuthi ngikwenze?" Izwi lenkosi lithi lama seliqhubeka lithi uJudas waya wathi kubona, wabuyisela imali ayekade eyithathile kubona, wayibuyisela, wayilahla phansi ngoba babengasafuni ukuyithatha. Kodwa lithi izwi lenkosi, bathi mangabe ethi uyabanikeza yona, bangayithatha. And kunamazwi ashiyo uJudas athi khona, "I have sinned." And yazi ukuthi, bazalwane, lelizwi singambuka uJudas njengomuntu omubi. Yes, wayikhaphela inkosi, kodwa lamazwi ngiyawathanda ukuthi at the end of the day wathatha iresponsibility, wathi, "I have sinned, I have sinned." Azange abuka abanye abantu, azange akhombe abapostoli, azange akhombe abafarisi, azange akhombe ngisho nama chief priest okuyiwona ayenze nabo icebo, but usho yena individually uthi, "I have sinned." And I believe with all my heart ukuthi this is the time for every leader to take a responsibility before the Lord kuyo yonke into eyenzekalayo ezweni lethu, for uNkulunkulu ukuthi akwazi ukusindisa izwe lethu. Uthi encwadini yama Chronicles, uthi, "Uma abantu bami ababizwa ngegama lami," and lapho akakhulumi ngabantu abangamazi uKristu, akakhulumi ngabantu abangamazi uJehova, uthi, "Uma abantu bami ababizwa ngegama lami bephenduka ezonweni zabo." And bazalwane, I believe with all my heart ukuthi if we can come before the Lord, yilo naloyo avume athi, "I have sinned," athi, "Akonanga umakhelwane wami, akonanga mhlambe umprofeti omthile, akonanga abantu abathile esibaziyo, akonanga ugovernment, but I have sinned." Lisho njalo izwi likaNkulunkulu, lithi washo njalo uJudas, what, "I have sinned before the Lord." Uthi, "Ngakhaphela igazi elingenacala." Ziningi izinto ezizenzayo othola ukuthi yizo, noma ngaba samkhaphelanga uJesu physically, but ngezenzo zethu ezingamphakamisa uKristu. Ngokwenza kwakho into, uthi usumazi uKristu, but you continue and do something that is foreign to the kingdom of God. By doing so, I want to tell you this morning ukuthi nawe usamkhaphela uJesu, nawe usahlanganyela nalabo abamkhaphelayo, ngoba if senza izinto ezingamplease uNkulunkulu, ezingamthokozisi, we have sinned before the Lord. And okusibizayo thina ukubuyela yilona lo ekhoneni lethu. And ngiyamkholwa, I believe ukuthi it is the right time ukuthi uNkulunkulu shut it down. It is the Lord who has shut down all the things, the Lord who has shut down the churches, the Lord who has shut down the businesses. It is the Lord. I believe with all my heart ukuthi uNkulunkulu ovumele lesi sikhathi ukuthi sibuyele emakhaya, sibuyele endlini zethu, sibuyele kuma families ethu, sibuyele kuma senses ethu. Yilona lo abesekhoneni lakhe, abuyeleze kuJehova, athi, "I have sinned before you, Lord," ukuze uNkulunkulu akwazi ukusiphendula. Yithi as leaders okumele siqale, ngoba uma ubheka indaba la, yaqala ngokonakala kwama yibo ama-Pharisees abaqala benza leli cebo. Ngakho thina besingenza right sibe sempini, sibe kube yithi siba phambili and show the people of God ukuthi kuyaphendukwa uma ufuna uNkulunkulu asihambele, kuyaphendukwa if uNkulunkulu sifuna ukuthi abe nomusa kithi. Kunezinto that we need ukuthi siyishiye for isizwe sakithi ukuthi sikwazi ukuthi siphumelele egameni likaJesu. Ngifuna ukugcina ngalamazwi ekuseni, bazalwane bami, la izwi lenkosi uJuda ekhuluma, uchapter 27 uverse 4 waMatthew, uthi, "I have sinned," he said, "for I have betrayed innocent blood." "What is that to us?" they replied. "That's your responsibility." So Judas threw the money into the temple and left. Then he went away and hanged himself. But ngithanda lamazwi la abafarisi bemphendula khona. La mayethi yena, "I have sinned," he said, "for I have betrayed innocent blood." What is that to us? They replied, That's your responsibility. So ngifuna ukugcina ngawo lamazwi ukuthi nathi it is our responsibility to do what is right before the Lord, ukuze isizwe sonke sisizakale, ukuze abazalwane bonke basizakale, ukuze uhulumeni wakithi wonke usizakale, ukuthi ngalama Easter ilona loyo akazibuza athi, "Inkosi, iyiphi ingxenye engizoyithatha? Ikuphi la ngizosho khona ngithi it is not my brother, it is not my sister, but it is me, O Lord?" La sonke sizoza phambi kobuso bakhe sithi, "Have mercy on us." Siyambonga uNkulunkulu nakulesi sikhathi sisaqhubeka kuma Easter. Ngiyathandaza ukuthi umoya kaNkulunkulu wehlele phezukwethu, kuthi lo nalo azifune, afune ubuso bukaNkulunkulu kulesi sikhathi. UNkulunkulu wethu anibusise egameni lika Jesu, amen.